ha re kgethe ukukapela. Amalungu e-EFF abuthane eChurch Square enkabeni edolobha iPitoli njengengxenye yokukhukhulela ngoqo wemashi yaleli qembu yokufuna kwesule umengameli wezwe Cyril Ramaphosa nokuphela kohlelo lokucisha konga ugesi. Ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana nentatheli yeindaba zombusazwe lapha e-SABC uSamkele Maseko. Samkele, sikwamukele indabeni zehora lokuqala. Siwubonile umthelela wale mashi ye-EFF eindaweni eziningi. Sicela ukuthi usichazele ukuthi ihamba kanjani lapho enhloko dolobha yezwe. Sibingelela i-EFF kuyimanje iyahamba emgaqweni wase-Epitoli ibheke komkhulu kukahulumeni i-Union Buildings ofisini likamongameli uCyril Ramaphosa. Sike sakhuluma nomholi we-EFF uJulius Malema lapho asho khona ukuthi bebezama ukucindezela imashi ye-EFF ngoba uhulumeni uzame ukuthi ubasebhosaje ngokuthi le mashi ingahambi kahle ngokuthi babone ukuthi kuzoba khona inkulungwane zabantu ezofika kule mashi efuna umongameli wesizwe uRamaphosa esulile esikhundleni sakhe. Umholi we-EFF futhi bakhokhe igidigidi imiliyoni lamarandi kwinkampani yamabhasi ukuthi ilethe amalunga e-EFF khona la ePitoli, kodwa kuthe kusa nje namhlanje ekuseni le nkampani yamabhasi yathi ngeke ikwazi ukuletha abantu be-EFF yona kule mashi. Lapho umnumzane Malema uthi uhulumeni uyicindezela ngayo yonke indlela imashi yayo. Samkele, ingabe yini ehlelwe abaholi be-EFF uma ngabe befika endlini zombuso? I-EFF ithi ayikho isiqephu abazoyinika uhulumeni, bayahamba njena bazobe bephethe iqembu lana emgaqweni wakhona ePitoli betshengisa ungagculiseki kwabo ngokucimacima kukagesi. Umnumzane Malema uthi ukuvala kwabo sheqa zona zonke izinhlaka zokusebenza kanye nazo zonke izimboni kubonakale ngokuthi inkampani ephethe ugesi i-Eskom ithi izoqhubeka nokungacishi ugesi namhlanje ngenxa yokuthi izimboni zivaliwe. Ayikho into ezokwenzakalalayo. Abantu ama-factory izimboni edinga ugesi omningi yizona eyivalile umsebenzi, ingakho ugesi uba khona. Sibonga kakhulu lobo bekuSamkele Maseko ebesixoxisana naye esendlini lapha ya ePitoli lapho kumashelwa khona endlini zombuso. Umengameli we-EFF uJulius Malema uchaze umbhikisho namhlanje njengohluke kakhulu kweminye. This is the most successful shutdown ever in the history of struggle in South Africa. Today, on my way here, they said they are cancelling load shedding for today because there is no demand of electricity today because the factories are closed. Yes. The consumers of electricity, the biggest consumers of electricity are closed. Yes. And that's why scientifically you should measure the success of this shutdown. Today, there is no big mall, there is no small mall, no shop, no factory, no school, no nothing is open today. All of them are closed. Mbukeli siqhubeka nokubheka umthelela wemashi ye-EFF kuzwelonke. Njengamanje ke siphosa intambo entathelini yeindaba ze-SABC uVusi Khumalo ehambisana nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo bona ke basemhlathuze kwaZulu Natal. Mntunga sikwamukele indabeni zehora lokuqala. Usitshela ukuthi ihamba kanjani ke le mashi ye-EFF lapho, kanti futhi ingabe umthelela wawo uyabonakala yini emabhizinisi nendawo? Yebo nginibingelele noxolo. Yebo kunjalo, silapha emhlathuze umasipala ke edolobheni iRichards Bay encane kakhulu nempangeni. Umthelela ke wale mashi mkhulu kakhulu lapha edolobheni. Njoba mhlawumbe ngizophuma nje ngaphandle kancane kwi-short. Indawo le ejwayele ukubonakala inabantu abaningi ngokujwayelekile ikakhulukazi ngalezi ikhathi zamadina. Ngikhuluma nawe nje izitolo eziningi zivaliwe, ezinye ezivuliwe ayinabo abathengi okanye isibalo noma umthamo
wabantu abazothenga mncane kakhulu uma uqhathanisa nezinsuku ejwayelekile njengoba nje namhlanje kungumsombuluko. Abaningi ke siyazi ukuthi usuku lolu olubonakala njengeholiday njengoba kusasa kuyiholiday nezingane zesikole vele kwakuthiwa zingezi namhlanje namanye amabhizinisi, kodwa amabhizinisi amaningi avaliwe. Kodwa okuyikhona okukhulu ke la ikakhulukazi iPort of Richards Bay ichweba okuyilona elivaliwe. Sakhumbula ukuthi uTransnet urelease istatement ngoLwesihlanu utshela zonke izinkampani eziletha eziqhuba ama truck noma amaloli zize lapha echwebeni zithatha ilahle kusempumalanga le Witbank zilethe ilahle lapha zilethe lapha eRichards Bay, Port of Richards Bay. Bakhipha lo statement bethi bacela ukuthi zonke izinkampani zingathumeli amaloli azo ngenxa yokuthi kusukela ngesonto lwayizolo kuze kuzofika namhlanje ichweba lonke lizobe lingasebenzi. Akhumbula ukuthi iyona facility enkulu lo ehandisha ama-tons coal abalelwa ku-50 million ngonyaka, nakuba ke i-capacity yale Port of Richards Bay ithwala ongaphezulu ka-91 million ngonyaka. So ke ngokwebhizinisi iphazamiseke kakhulu, ikhahlamezeke kakhulu, kakhulukazi namabhizinisi asondelene nalo ichweba nama-truck. Ngokujwayelekile le ndawo yase-Richards Bay ikakhulukazi umgwaqo uJohn Ross Highway okuwona mgwaqo omkhulu okusuka lapha phezulu ku-N2 ulethe amalahle wona ophazamise kakhulu ngokuthi le ndawo ijolobani ama-truck nomthamo omkhulu wama-truck noma amaloli asebenzisa lo mzila. Njengamanje imuntu ebonakalayo amaphoyisa kanjalo nezinkampani zama-security abezokuvela abayimele kanjalo futhi namaphoyisa endawo alapha eMhlathuze ibona ke abalapha nemgwaqeni omkhulu ukuqinisekisa ukuthi akudluli umuntu, kakhulukazi ke kuthiwa bakhona ababalwa ababanjiwe izolo kade begqoke ikipe ezibomvu bezama ukushisa amathaya ase bephuca wona ke lo mathaya, kodwa ke akekho oboshiwe kule ndawo. Esingakusho ukuthi umthamo ubonakala unciphe kakhulu, umthamo wabantu abajwayele ukuthi bazokwenza ibhizinisi la. Bakhona abambala esikhulume nabo bathe cha bona baseseka isiteleka nakuba omunye wabo uthe usomabhizinisi nakuba ibhizinisi lizokhahlamezeka, kodwa uyasiseka lesiteleka lesi ngenxa yezizathu sokuthi i-load shedding ahambisani na, kanjalo futhi nokuntula inqalazinda, kanjalo nokuntula futhi ukuhlinzekwa ngokwezidingo uthi endaweni yakhe lapha ehlala khona eMtubatuba lezo zinto azikho, kungakho ke esisekele lesiteleka. Futhi abanye bathi ke bona basisekele lesiteleka ngenxa ukuthi baphazamiseka kakhulukazi emsebenzini wabo njengoba usuku namhlanje libonakala nje ukuthi usuku olungekho, so emholeni wabe phela ngwenyanga bazoba affected, so bathi abasupport isiteleka ngaleso sizathu esikhulu. Kodwa ke okuningi lapha kuphazamisekile kakhulukazi ichwebe kuyilona elikhulukazi lapha eAfrica eningizimu Afrika lapha eRichards Bay, so liphazamisekile. Uzokhumbula ukuthi iRichards Bay yona ethwele idolobha elikhulukazi ngokwesibili ngokwezomnotho lapho izinda sezomnotho esikhulu ngokwesibili lapha kwaZulu Natal noxolo. Sibonga kakhulu kuVusi Khumalo ubehambisana ke noThulani Ngcobo, bona bankanisa lapha eMhlathuze besixoxisana nabo mayelana nomthelela wesiteleka se-EFF. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheke icela uhambele emzini womholi weSoweto Parliament uNhlanhla Dlamini ngemva kokuthi ebike ukuthi kujikijelwe amabhomu kwakhe namhlanje kuseni ePhimville eSoweto. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheke icela uthe bayaphenya mayelana nalesi sigameko. Amaphoyisa ayaphenya mayelana nesigameko sokujikijelwa kwamabhomu esandla ekhaya likaNhlanhla Dlamini. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheke icele kanye nabaphenyi bazifikele emathupha endaweni yesigameko. Umakhelwane kaDlamini uyachaza mayelana nakakubonile. After kuqhuma there were so much shots, gunshots which went around. So mina ngihlala lapha, I had to stand up near window ngiyobheka because I knew ukuthi for sure ulomntwana wethu. Ngenkathi echaza okwenzekile uNhlanhla ukuvezile ukuthi yena ubengekho endlini. It's the same strategy they use when they do ATM bombings. After the bomb taking money, they move shooting so that the ordinary person is intimidated from even just looking. So it's just one of those tactics. It's not like the firearm was used here deliberately for a certain purpose. The only Where purpose, were you? I was making sure there's law and order across Soweto. You were not in the house? I was not in the house. I got called after that Muralent arrest, Dobson arrest there. Ucela uthenge ngenkathi ezwa ngalesi sigameko asizwakalanga njengesibcayi kangako, kodwa ukufika kwakhe emathupha umenze wabona ubucayi baso. Izwakale into
but when you come here, you realize what is something serious. When you see those windows, and you can see that it was something powerful. Ungqongqoshe wamaphoyisa ufike nophiko loklebe ngenhloso yokuthola umsuka walendaba. We have left amaphoyisa la we have brought DPCI as young Hawks because in the serious threatening state. Ucela ukuqinisekisile ukuthi abaphenyi bazokwenza ngayo yonke indlela ukuthola imbangela yalesi sigameko. Silindo kuhle ngidi indabeni ze-SABC. Kubikwe igameko ezahlukene njengoba kuqhubeka ukukhulela ngoqo wemashi ehlelwe yiqembu lezombusazwe i-Economic Freedom Fighters njengoba imfune esulile esikhundleni umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanti ke lena ngenye yeindlela zokukhombisa ukuthi abahambisana nohlelo lokucisha kunga ugesi izoloke kubikwe igameko zokuboshwa kwabantu. Izolo ebusuku kubikwe igameko zokuboshwa kwabantu emgwaqeni yedolobha iGoli nalapho bekubonakala khona amalungu embokode bomvu ematasa egxavuna abantu eyobahlohla ezimotweni zamaphoyisa. Intatheli indaba ze-SABC uChrisenda Lewis bese sikhumulweni samatekisi khona eGoli eyokhuluma nabantu njengoba kuqhubeka ukukhukhulela ngoqo wemashi ehlelwe yi-EFF. Abantu abakhulume naye bathi ibaphathe kabi ke le mashi njengoba abanye bengakwazanga ngisho ukuya ezikoleni. Because asikwazi nokuya ezikolweni but ku-dangerous la ngaphandle. Ekomkhulule Eskom iMegawatt Park khona eGoli nakhona abantu bebephume ngobuningi njengoba kunemashi ehlelwe yi-EFF. Iphini likaMengameli we-EFF uFloyd Shibambu uthi bajabule ngendlela le mashi eqhubeka ngayo. We are very happy and satisfied as the leadership of the EFF that not only Alexander but all parts of South Africa have shut down today. We did say that the 20th of March 2023 is a national shutdown. It is indeed a national shutdown. Bekuphithizela emgwaqeni yedolobha iTheku namhlanje njengoba kunokhukhulela ngoqo wemashi nje unobhala jikelele we-EFF uMarshall Dlamini uthi le mashi yabo inokuthula akuliwa namuntu. No, we're just protesting, as we said. It's a peaceful protest. We're protesting all over the streets of Durban, and because we belong to the streets. But what saddens me now, I just got told by police that we can protest anywhere where it's a black area. They won't allow us to go to places of Mhlanga because there are white people there. Intatheli indaba zomsakazo uVusikhumalo ubese Richards Bay khona kwaZulu Natal njengoba nakhona kunokhukhulela ngoqo wemashi osomabhizinisi bakulendawo bayakhala ke njengoba isimo sinjena nje. Yeah, the policemen are aware and the security guards are available, so there's nothing wrong. Bayakhala nabantu esifundazweni Northwest njengoba nakhona kuqhubeka le mashi ehlelwe yi-EFF. Abantu bathi sebelahlekelwe imali njengoba kungasebenzeki nje namhlanje. Obhekeleza ukuphepha komphakathi esifundazweni Northwest uSilo Lihari uthi bayimisele ukuthi le mashi ingabi nawo umthelela ongemuhle. We are highly prepared. South African police services, they are all over the province. We have 4 districts. We have Ujanala, Dr. Kenneth Kaunda, Magam Zumulema and Dr. RSM. Kumenze ukusebenza esifundazweni eFree State njengoba amalungu e-EFF emasha nje nokuyikhwele elihlatshwe umengameli walo iqembu uJulius Silo Malema. Ubuholi be-EFF esifundazweni buthi buculisekile ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Emva kwekhefu sikuphathele udaba oluthi umshushisi wombuso uAdvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Morgan bafaka isicelo enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu sokuba kuchithwe ukushushiswa kwabo ngasese ilowo owabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma.